Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka ukuthi akwehini ingqwele le ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa ngila ke edameni njengoba ngishilo ngathi mangama Saturday ngisuke ngizosebenza ngezinga eliphezulu ngikhona ke edameni la njengoba ngikhona edameni la ngifuna nje ukuthi ngikhulume into ezimbalwa mase ngikhombisa abantu ngoba ngabathembisa abantu ngathi one day ngoba khombisa iMakhanda Stone. So njengamanje ngifuna ukubakhombisa abantu ukuthi masikhuluma ngamakhanda Stone sikhuluma ngento ecishe ibe njani masithi iMakhanda Stone. Njengoba ke kuyisisedamini ke basendleleni ke abantu abanye sebefikile awuthi ngikukhombisa iCamera ukuthi njengamanje as you can see ukuthi already la ngaphakathi umlilo usuyavutha angiphela kuphinde futhi kube mnandi bengabe kusetshenzwe uyabona kuphinde kube mnandi so that is the reason why bengabe ngisho mina ngithi ayikho into engamelana nathi ngabe kuyadlalwa isikabhu ke sesikhona sesiyakosebenza umhlabelo in fact akushiyo ukuthi isikabhu kuthiwa umhlabelo umhlabelo ke usukhona njengoba nje ubona ukuthi naku umhlabelo ukhona so ke njengamanje ake ngiphuthume enzansi ngiyokhombisa abantu ukuthi iMakhanda Stone into ecishe ibe kanjani noma into ekanjani iMakhanda Stone hayi ke so lana ke kuhlale kusetshenzwa ke ningibekezelele mina into engiyifuna kuwena ngifuna unqobe kuze kujaphe ngisho izitha zakho mase siyaqinisekisa ukuthi noma ubani othi uyabopha noma uvala into zakho izimpi athi uyisa kuwena ayishintshe iphindele kuyena ngoba vele emhlabeni awuthakathwa imbuzi awuthakathwa izinkomo emhlabeni uthakathwa uphinde uvalwe abantu ngenhlanhla njengoba ngikhona mina ikhona iMakhanda Dam nansi nje ikhona iMakhanda Dam akekho umuntu ongathiwa uyanqoba kuyimanje ngiyehla ngiya kuMakhanda Stone uyabo nje ubona ukuthi kuyasetshenzwa uyabona ukuthi nangapha nje nangapha uyabona ukuthi bekusetshenzwa abaningi abayazi lempahla le yes ila ukuthi makuzosetshenzwa abantu libehlala khona bengabe sekuqediwe ukusetshenzwa sekudliwa inyama sekubamnandi sekucelebrate ukuthi kunqotshiwe yiyo le yandle kuhlalwa kuyona njengoba sengiyakhe kanje kusazoba mnandi kusangenzeka noma yini yonke into iyenzeka yikho futhi ubone ukuthi mase sine event so besihleli kule nje ubone ukuthi kuyasetshenzwa kuyona masine event so besihleli kule kodwa ke angikho la okamanje ngikuphi ngiyehla ke manje ngiyaphi ngiyalapha enzansi kuMakhanda Stone ila ngiyakhona ke enzansi kuMakhanda Stone. This is Makhanda House ngiyehla ngiyakuMakhanda Stone ngiyakuthembisa mfowethu ukuthi uma ule emhlabeni ngicela ube ready mina ngoba lemhlabeni semhlabeni vele okuliwayo kuwona lemhlabeni awunqoba ungalanga ulwa izimpo ozaziyo uphinde ulwe nezimpo ongazazi yabo ulwa izimpo ozaziyo uphinde ulwe nezimpi ongazazi okwakho nje ukuba strong ube ne spiritual power ube nedlozi lakho on your side kube noNkulunkulu bese kwenziwa insebenzo eyisezingeni eliphezulu asiqhubeke sehle siyalapha ya kuMakhanda Stone ngoba abantu uyabona abantu khona abantu abazi ukuthi emhlabeni ifuna bakukhohlisa ingakho nje mangukho ngibhaka angisoze ngayikhuluma into engekho angisoze noma yini engiyishoyo ngiyohlale izokwenzeka njengoba ngishilo ukuthi ungayiduduza uthini ekugcineni mase ngithe nje ukuthi ngeke kwenzeka ngoba zonke izinto ngidonsa nansi indlu kaMakhanda lobu ibona nje iyo indlu kaMakhanda Dam yabo ngiyehla manje ngiyadlula la yabo ngiqhamuka lapha phezulu la ubona khona ngiqhamuka khona ngiyehla ngiyakuMakhanda Stone hayi senongixolela mhlawumbe ngizongangeni kakhulu phakathi kodwa ngifuna ukukunikeza iID ukuthi masikhuluma ngeMakhanda Stone makuthiwa siyasebenza ngoba ngizosebenza ngezinga eliphezulu nawe utshela ukuthi uyangazi ngeke uzungazi khohlwa ingakho nje mase ngishilo ngathi siyanqoba sengishilo ngathi mawuze edamini usuke uzosetshenzwa yimi kuMakhanda Stone ngiyakhona manje ngiyakuMakhanda Stone yabo Makhanda Stone mase ngithe ngiyakhona yabo noma usungapha futhi uthi uyabona nansi lendli yakhiwayo nakhe uyabo suka phila phezulu naye Makhanda
dam nansi indlu yakhona nakhe yaphezulu lapha yabo. Actually this is the village. Ngiyamakhanda stone ke njengamanje yabo. Ngabathembisa phela abantu mina I can't make a promise for something that I cannot keep. The promise that I make is the one that I keep, you know. So you must always respect me for that. Because I know the importance of your spirituality, the importance of your ancestors, the spirituality of the God that we are saving. So I know and I respect it. So, Nantok, this is Makanakanda stone. This is Makanakanda stone. Sing Pagat. Nice. This is Makanakanda stone. This is Makanakanda stone. Liyahamba liyorawunda ngahle. Uma uzongena phakathi nansi indlela eya phakathi. Nansi indlela ufika ungena la. Uyapi kanti uya kuMakanakanda stone. Mawusunga phakathi khona amanzi angaphakathi. Ngizokukhombisa from here. Nanke amanzi ingaphakathi lapha ikhona kunamanzi clean yila kulahlwa khona makuthiwa isilwane esingakana uhamba naso ngelinye ilanga ke songena sizosifika ngaphakathi kulawa amanzi kodwa kwamanje ngicela ukukushiya la yabo akufanele ngikhombise yonke into kanye uma ngabe kupholiwe makupholliwe laphezulu iphawu yakwazi ukusuka iphawu izohlala la irexel ipower laphezulu yabo nazi nezihlahla nase sinye isihlahla ngapha yabo mawuhlakaniphile usuyinothisile lezi zihlahla ukuthi zikhona even phezulu nazi lezi zihlahla kube khona esinye ezilanga ezansi izihlahla isentabeni uyahamba ke mawuqhubeka straight udlula itshe uyoshona ngale khona ngisho ke ilokhuzana ngale into engilongichaza ukuthi yini kodwa abahlakaniphile bayangizwa ngifuna ukuthini yabo ngeke ngichaze yonke into because la social media kubona bonke abantu abahlakaniphile abanye abazi dodo abanye of course they are spiritually powered. Uma ngabe ke ungakazi ufike udlule la uyongena ngale kumningi umsebenzi afuna siwenze. Ingaka ngithi every Saturday ngisuke ngizosebenza la awukwazi ukusebenza lapha ya ungekho umhlabelo owuphethe. Ingakho every time mangiza la ngisuke ngizokunika uMakanakanda ngiphinde futhi kube nomhlabelo wesikapho kuphinde futhi ngenza insebenzo usetshenzwe yimi kuMakanakanda storm sisuke la sikuMakanakanda dam. That is why ngithi kumuntu ngeke ukhalela u10,000 wakho lapho ukhona ukuthatha isinqumo ukuthi abantu abakuthakathayo yabona abantu abalwa nawe into zakhe eziboshiwe ukuthi asiqaqe. Uyabona njengoba ngo-October ke sibe event sobe sihleli lapha nansi indlu sobe sihleli kuyona October sobe sine event sobe sihleli kuleya indlu le njobe uyibona nansi ingemumva layo lapha ingemumva layo ibhizi ya roof sengiphuthume by October yonke inkobe ngena kuleya ndle emhlophe uyodlula kule yakhiwa lapha uyodlula lapha abanye bobe yaphezulu abanye bobeza phansi yonke lento iMakanakanda village njengoba ubona la kusuke kubrayelwa khona ile yandlu leya uyayibona itouch ilokhuzana bathi yini gazebo touch gazebo or something like that but they call it a gazebo. So angeke ngande ngamaningi bawudinga ngibhaka inamba ithi 0798130260 ngiyacela abafowethu ngoba ngumhlale ebhizi ngicela ningi WhatsApp ubhale hayi ukuthi ifona ngo WhatsApp ningi WhatsApp ngoba angilali mina ngiyakwazi ebusuku ukubheka ukuthi obani ngiyakwazi ebusuku ukubheka ukuthi obani abangi WhatsAppile during the day mase ngikwazi ukubuyela kubona even late. So nawe mawufuna ukuxhumana nami ngiWhatsApp kwinamba ethi 0798130260 abaningi ngicatha abahlakaniphile sebeyabonga ukuthi yini ngikwazi ukusho izinto zingakenzeki yini ngikwazi ukunqobela abantu mfethu mawunento enesilwane phakathi elwa nawe ngiyakutshela qala kuyimanje uvalelise bhabha isilwaneni mase sisebenza la mangabe kunento ekubophile makunezitha ezilwa nawe le itha zakho ziyashintsha mase ula kube yitha zami
kube yitha zeMakhandakanda Stone, Makhandakanda Dam, Makhandakanda Village. Itha zakho akufanele ithole wena ngoba wena awunawo lamandla esinawo okulwa nezitha. Itha zakho ishiye kuthina. And ngiyavuma, ngivume edlozini lakho, ngivuma kwabakhulu abakuphethe, ngivuma uNkulunkulu wakho ukuba ngizokulwela as long as mawusithathile isinqumo sokuthi uyeza. Ngisuke mina ngiza la okwamanje lilodwa ila ngesontweni iSaturday only ilanga lokuza la. Hayi uhlele endlini ugungugungu kunelwane ingane ayiphumeleli kubophekile semsebenzini bakujwayela kabi all over indoda noma unkosikazi akakuhloniphi abasekhweni abakuphi amabhizinisi alokhile imishini yafa bonke abantu bahlangana ngawo. Hey ngikhona mina so zinqoba zonke. Ziningi into engisazonichazela zona ngoba inhloso yami ukuthi wonke umuntu afunde ukuthi umhlaba awuyona lento ucabanga ukuthi uyiyo. Ziningi into engisazozichaza and mase ngiyichaza those people who are spiritually uplifted, of course they are going to get or to understand what is it that I'm talking about, unless otherwise if you know nothing about your ancestors and spirituality as well. So this is King Paganzama. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uphakuda kweyini ngingqole ephuqaphuqa imiza bafokazana ngotho lodwa likamentise thuluza ngihambe nalo ngilifice etsimini qama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abanengi unogwadobhajwa ikhulule ngunogwadobhajwa ikhulule ngumfoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana meningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngangizwe ngempatha mina nangu usikisi bhabha yini ngiyanithanda emakhala nikhona.